Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. uKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Romans chapter 10. Romans chapter 10, verse number 9. Romans chapter 10, verse number 9. I will encourage you ukuthi ma uza kule mvuselelo uphathe ipeni nephepha ukuze ungazikhohlwa izinto esobe sikhuluma ngazo la. Alibonge igama lika Jesu. Very much important ukuthi uliphathe ipeni lakho nephepha ukuze uthi noma ususekhaya nawe ukwazi ukuthi wenze njani uzikhumbuze futhi uphinde uzihlole lezi zinto esizikhulumile la ukuthi ngabe besikufundisa okuyikona kona yini lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi ukuzwe. Alibonge igama lika Jesu. Romans chapter 10 verse number 9 and 10 kufundeka kanje, that if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. Verse number 10. For with the heart one believes unto righteousness. For with the heart one believes unto righteousness. And with the mouth confession is made unto salvation. Alibonge igama lenkosi. La ngokuba umuntu uvuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi, akholwe ngenhliziyo, abelieve with your heart ukuthi uNkulunkulu wamvusa uKristu Jesu kwabafile. Lithi iBhayibheli lo umuntu wenze njani bazalwane? Uyokusindiswa. For with the heart one believes, ukholwa ngenhliziyo bese wenziwa ube olungileyo. Bese lithi iBhayibheli and ngokuvuma ngomlomo wakho, with the mouth confession is made unto salvation. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi why you must be saved. Kungani kumele usindiswe? Alibonge igama lika Jesu. Ndaba yensindiso abantu abaningi into abayi-ignorayo. Ndaba yensindiso into abantu abayibukela phansi. In fact, laba abahamba bememeza njengathi abanye basidabukela ukuthi kodwa laba ubaba baxakwe yini? Why bengahlali nje emzini yabo ba enjoy impilo kunokulobe behamba beloke besibelesele ngendaba yokuthi asindiswe. Alibonge igama lika Jesu. Omunye mawulo kumbelesele ngensindiso azazibuza ukuthi ngabe ngempela ngiyisoni too much lemhlabeni ukuze kuloke egadwene nami kuthiwa ngisindiswa ngisindiswe. Omunye azayitshela mhlawumbe ngoba ngilungile yini? Yabo mhlawumbe kusindiswa abalungile noma kusindiswa abayizoni kakhulu. Alibonge igama lika Jesu. Ifuna namhlanje kuzokwembulela ukuthi kungani kumele usindiswe. Why you must be saved. It's very important. Kungani kumele usindiswe. Okokuqala mawufunda izwi lenkosi lapha kwincwadi ya Timotheo wokuqala isahluko sesibili verse number 3 no verse number 4 ungazivulela kulelo eBhayibhelini lakho. 1 Timothy chapter 2 verse number 3 and 4.
likhuluma izwi lapho elipowerful ngendlela emangalisayo lithi this is good and pleasing kubani bazalwane kuNkulunkulu wethu othanda ukuba bonke abantu bazenjani basindiswe bafinyelele kuphi ekulazini iqiniso. 1 Timothy chapter 2 verse number 3, for this is good and acceptable in the sight of our God, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. Ngamanye amazwi uNkulunkulu sifiso nenhliziyo kaNkulunkulu ukuthi uphila emhlabeni ube usindisiwe wazana naye, ube umvumile uJesu njengenkosi nomsindisi, wakholwa ukuthi uNkulunkulu Kristu wamvusa kwabafileyo. Alibonke igama lika Jesu. Kuyisifiso sikaNkulunkulu noma ngabe yini enye emhlabeni ongayenza uphumelele, ushawele izandla, unconywe, noma ngabe wakhela abantu abahlupheka imizi, noma ngabe wondla izintandane, noma ngabe ufundisa izingane ezingenabani, noma ngabe uqasha abantu, uvula amafemu, usupport bonke abantu abadinga usizo, noma uluphi uhlobo lokuxhasa abantu, kuze kuthiwa waze walunga umuntu, waze waphana umuntu. Kodwa konke lokho uma ukwenza ngaphandle kweumbrella yokuthi usindisiwe, umamkelile uJesu njengenkosi nomsindisi, ukwenze okuhle kubantu, kodwa uNkulunkulu akuphelele. Nikhona nibazalwane? Ngakho lethi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufana nezidodo enjani ezibolile phambi kwabani? Phambi kwaNkulunkulu. Thina abantu sizokushayela izandla, thina abantu sizokuncoma, kodwa uNkulunkulu kukonke okuhle osukwenzile nokuncomekayo, kuNkulunkulu akwanele, kuNkulunkulu akuphelele uma ungakasindiswa, uma ungakamamukeli uJesu Kristu. Ngoba lapho khona bekufanele akuvuze ngokwenza kwakho okuhle, uzothola ukuthi ngesikhathi kufanele ukuvuzwe uNkulunkulu angeke ukwazi ukuvuzwa, ngoba ekugcineni kwakho konke ngeke ubonane naye uNkulunkulu. Why? Because insindiso ayiqhamuki ngemisebenzi emihle, kodwa iqhamuka ngoJesu. Awunikhona yini bazalwane? Ngamanye amazwi imisebenzi emihle ayikwazi ukukuthengela insindiso, ayikwazi ukwenza uNkulunkulu athi ngiyanela ngalomuntu. Awunikhona yini bazalwane? Kodwa uNkulunkulu uthokoza ngawe, anele ngawe, uthi ukwenza okuhle ube sewusindisiwe. Lithi desires all men to be saved. Nalaba thina ngokwethu esithi mesibabuka sithi lo usengcole kakhulu, lo usone kakhulu, nalaba athi okuthatha emphakathini abasafuna umuntu, ngisho abazali babo ababazala sebekhathele yibona. Awunikhona yini bazalwane? Nezihlobo zabo azisabafuni, nomakhelwane abasabafuni ngoba sebebadelile ngenxa yemisebenzi emibi abayenzayo. Naloyo emehlweni kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu nalo uJesu wamfela, nalo uyalideserve uthando likaNkulunkulu, nalo uyawudeserve umusa kaNkulunkulu. Manje khona ithani amen. Nalo lungile emehlweni ethu size sithi ulungu udlula abasontayo. Awunikhona nibazalwane? Uyamazi lo muntu naye sazayithathelela athi mina noma ngangaya esontweni, ngoba bayaya esontweni kodwa basahlula ukuthethelela, mina ngiyakwazi ukuthethelela. Azange sibone isidingo sokuthi aye enkonzweni ngoba uzibone emuhle ewubalungile engasukeli umuntu. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi nawe nakuba unjalo noma unconywe yibo bonke abantu, but uNkulunkulu ufuna wenze njani? Usindiswe, ngoba akekho phambi kwaNkulunkulu oyoma ngamandla akhe athi inkosi ngifanelekile ukuma la, but wonke oyoma phambi kwaNkulunkulu angene embusweni kaNkulunkulu uyongeniswa uKristu ongenasici operfect. Ngoba noma ungalunga kangakanani ngokwenyama unabo ubuthakathaka bakho, noma ungalunga kangakanani kukhona la ubuhluleke khona. Manje uJesu waba umnikelo perfect, waba umnikelo ongenasici, wafa endaweni yakho ukuze mawumkela yena wembathisa ukulunga kwakhe, kuthi ulungile hayi ngenxa yemisebenzi oyenzile, kodwa ngenxa yakhe uKristu olungile. Ngoba eKalvari
Calvary kwenziwe exchange. Waphenduka waba yisono ukuze thina mesamkela yena sinikeze ukulunga esikuthola ngenxa yokukholwa. uNkulunkulu wenza ukukholwa kwabalula, abantu bakwenza kwalikhuni. Lithi iBhayibheli uvuma ngomlomo bese uyakholwa ngenhliziyo bese kuba ukusindiswa. Alibonke igama lika Jesu. Alibonke igama lika Jesu. Lithi ufuna bonke abantu benze njani basindiswe. Nalo nemali akangacabanga ukuthi ngoba engenamali akayidingi insindiso. Nikhona bazalwane, ngoba konke okuoccupyile njengamanje kusazodlula. Yonke impumelelo nayo isazodlula. Konke nako kusazokwenza njani? Uyadinga ukusindiswa. Nalo othi mina ngixakekele azathi omunye kwaNkulunkulu uyena ovumela ukuthi ngihlupheke kanje. So I'm not interested in God. Ngoba uNkulunkulu wathatha abantu bami engibathandayo. uNkulunkulu wabulala uma. uNkulunkulu wabulala ubaba. uNkulunkulu akabulala umuntu. Nikhona nibazalwane. Omunye azabona ukuthi ngenxa yobuhlungu empilweni ahlukumezeke ngako nezinto noma ngendlela aphila ngayo. Uthothi omunye yonke ukuphila kwakhe uphila ngezinto azazi ukuthi siphume ngo-back door. Angazi noma nikhona abazalwane. Abona ukuthi mangabe ngisuka la ngizophila kanjani. Ngifuna ukuthi kuwena nawe insindiso ingeyakho. Nawe uJesu wakufela. Nawe uJesu uyakubiza. Nawe uJesu uyakuthanda. Manikhona makholwa ithana amen. Why you must be saved. Why you must be saved. Lithi iBhayibheli mawufunda Luke chapter 15 verse number 7 lithi komsizana ukuthi umuntu azuzizwe lonke alahleke lokuphila kwakhe. Ngamanye amazwi kuyenzeka abantu sibashayela izandla emhlabeni. Kuyenzeka abantu baphumelele emhlabeni. Kuyenzeka abantu size sifise ukuba njengabo ngenxa yeimoto abahamba ngazo nemizi abahlala kuyona nezimali abanazo kuma account nama private jet abahamba ngawo nako konke ubukhazikhazi abanako. Uthothi izwe balizuzile. Izwe liyabahlonipha. Izwe liyabakhothamela. Akuthiwa mase kufika uso and so kunyakaza kwani. Nikhona nibazalwane. Kodwa lithi iBhayibheli kuyomsizani ukuthi azuze izwe lonke alahleke lokuphila kwakhe. Ngoba wonke umuntu ongasindisiwe noma enemali noma engenamali noma efundile noma engafundile noma ecebile noma empofu uma engazani noKristu uma ngelinye ilanga engamamkelanga uJesu uye kulahlweni ngunaphakade. Injalo nje le ndaba ayijiki. Nikhona abazalwane. Kuyisifiso nedesire kaNkulunkulu ukuthi be saved. Be saved usotshwaleni. Be saved usemjolweni. Be saved ubamba igudu ungakwazi ukuphila ngaphandle kwensango. Nikhona abazalwane. Awuzuyeka izinto bese uyasindiswa. Kodwa uzosindiswa izinto bese ziyasala. Ungazama ukuyisindisa ngamandla akho. Ungasho ukuthi ngifuna uqala ngiphume ezintweni bese ngiyasindiswa. Insindiso noma uJesu usebenze mase ngaphakathi. Awunikhona nibazalwane. Listen, uyena ozokunikaza amandla. Lithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabapha amandla. Baningi abantu abathi hayi ngifuna uqala ngiyeke izinto bese ngiyamlandela. Ayihambi kanjalo. Uza kuyena unjalo. Athi nina nonke nikhathele nenisindwayo. Athi zani kimi. Ngeke ukwazi ukuyiphumuza. Ngeke ukwazi uqeda izono. Izono zoqeda wena. Ngoba mase sikubambe kahle uthi udla sona naso sibe sikudla. By the time uphaphama isono sesiqedile. Awunikhona nibazalwane. So ukuphepha nokuhlakanipha ukuze kuyena unjalo. Uze uthi nazi izinto zingibambile. Kodwa ngoba umkhululi mawufika kuyo akukhulula. Awuniyangizwa nibazalwane. Uyena ozokusindisa, awuzuyisindisa wena. Amandla okukhulula umuntu esonweni awekho kuye umuntu. Kodwa amandla akuye. Niyangizwa nibazalwane. uJesu ufuna umenze njengephilisi olithatha ugula uzwe inhlungu emzimbeni
kodwa uligwinye ulinikeza ithuba lisebenze ngaphakathi emzimbeni. Nikhona enibazalwane lizocinga ukugula la kukhona lize likufune bese liyawulungisa umonakalo. uJesu is going to fix your life. You cannot fix your life. Awukwazi ukuzenza ngcono, uyo zokwenza ngcono. Awukwazi ukuyishintsha, kodwa uyo namandla okushintsha impilo yakho. Mani khona nithi amen. Why you must be saved. Okwesibili, salvation brings the power of God that will change your life. Insindiso yiyo ezoletha amandla kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo wabapha amandla, wabapha ilungelo lokuthi babe ngabantwana babani bazalwane bakaNkulunkulu. Now insindiso yiyo ezointroduce noma ezokwembula noma eletha amandla kaNkulunkulu that will change your life. Mawufunda izwi lenkosi ku 1 Corinthians chapter 1 verse number 18, lithi iBhayibheli, for the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved it is the power of God. Izwi lesiphambano, umyalezo wesiphambano, lithi iBhayibheli ubula kwababhubhayo. Njengoba silashumayela abanye babona umuntu oxakekile, babona umuntu oshumayela into ewubula, abantu bebhizi bedlula life. Uthini lo baba? Uthi lo baba uyazazi izinto ezenzeka ngaphandle. Lo baba engathi ufuna ukusiphuthisela. Let me tell you something. Lithi iBhayibheli imyalezo wesiphambano, izwi lesiphambano, the message of the cross. Lithi iBhayibheli it is foolishness. Umuntu ongakahlangani namandla kaNkulunkulu, ongakahlangani nensindisi, insindisi is a waste of time. Yena iwubula. Ubona ngathi uyazilibazisa, ubona ngathi uyaziphuthisela. Kodwa lithi iBhayibheli kithi esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu, vumela iprocess yensindiso iqale kuwe. Lithi iBhayibheli ingamandla kaNkulunkulu. So salvation will bring the power of God empilweni yakho. You will come, yabona umusindiswe kahle, kanti ungasindisiwe. You come to a point la ungatshelwa khona umuntu. Lapho khona kade uthi uyazi bengithi ngiyazi, kodwa after discovered bengazi. Uyazi bengithi ngihlakaniphile, kodwa ngibone manje bengahlakaniphile bengiyisibula. Angazi noma nikhona nibazalwane. Uba nendlela obuka ngayo impilo different ngendlela okade ubuka ngayo eqaleni. Why? Amandla evangeli aseqalile ukuyasebenza empilweni yakho. It will change your life. Alibonge igama lika Jesu. Nathi simla azalwanga bakwethu sindisiwe. Nathi sashintshwa amandla evangeli. Alibonge igama lenkosi. Kunabantu abafuna ukuphuma ezintweni ezithize. Kunabantu abafuna ukushintsha indlela ezithize. They try and try until you allow amandla evangeli asebenze impilo yakho. You will always hope for a change, but you will not change. But when you allow amandla evangeli asebenze impilo yakho, you will definitely be able to change. Somebody shout hallelujah. You will change. Ushintsha uSathane sekudlulise ezintweni ezikususe ivalue. Angazi mani khona bazalwane. Sewudelelwa abantu. Sebekandamine abantu ngenxa yamaphutha akho. Sebekwazela ukuthi wakhipha isisu. Bathi yini angasitshela yona. Wathatha indoda yomuntu. Yini angasitshela yona. Wake wantshontsha endaweni ethize, yini angasitshela yona. Bese lithi iBhayibheli umuntu eKristu Jesu uyisidalwa esisha, kodwa bheka okudala kuyadlula, kodwa bheka kuvela okusha. Okudala kwenze njani? Abantu bahlala nefile yakho bathi siyamazi. Yini angasitshela yona, angafakaza athini? Athi uNkulunkulu nomazi ukuthini? Bathi hayi simazi ukuthi unje athi uNkulunkulu angikwazi lokho. Why angakwazi lokho? Ngoba mawumamkela umusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthatha izono zakho azifaka olwandle lokukhohlwa. Akhohlwe nanokuthi wake wona. Akhohlwe kusala nawe wena okhumbulayo ukuthi ngeke ngenze ukuthi nganginje. Kodwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli uyisidalwa esisha. You are a new creation. Brand new. Awurenovatiwe. Kodwa wenziwe wamusha. You are like a brand new car. Awuphume kopenel phithwa. Lithi iBhayibheli you are a new creature. Wena nje osuke usarefer kwi-past. But according to God we have no past.
Why? Ngoba uma uvuma insindiso ngokwezwi likaNkulunkulu uyazalwa kabusha. We are born again. You are not renovated. You have no bad past. It's only you, your mind, because it's not in you, who always say nganginje. But uNkulunkulu akakwazi lo. You are like somebody who has never sinned before God. And guess what? Even ngishizonoke zakho namaphutha akho, they are under that grace yentethelelo eyipackage ne-benefit yensindiso. Hallelujah. Ingakho kunabantu abawe bathi mebefika lapha ezulwini bamangala bathi hayi bo siyamazi lona. Khona into ebesimazela zona noma ekholo kuthiwa akangena. Bamangala ungena kanjani? Kuthiwa wazini. Ukuthi amacala akhe onke past, the present, and the future abalelwa kuJesu. uJesu took the punishment. uJesu wagwetshwa for izono zakhe. Ebesethi umhlabelelo wamaweseli abakholwa namhlanje abasena kugwetshwa. Why? uJesu wagwetshelwa bona. uJesu paid the price for their sins. Nikhona inibazalwane. Athi Bible, now there is no condemnation. Akusekho ukulahlwa kulabo bakukristu uJesu. Nikhona bazalwane. Listen, umuntu osindisiwe akayi kwahluleleni, usedlulile kwahluleleni. Umuntu osindisiwe akazuba ne-eternal life, usenayo eternal life. Because you receive it. The moment you receive Jesus, your spirit receive eternal life. Awusayi kwahlulelwa wena. Lisho njalo iBhayibheli, lead no condemnation to those who are in Christ Jesus. Why? Christ was condemned in your place. Walahlwa, wajeza, wafa in your place, so that you will not be guilty of your sins because of the price that was paid. People don't understand this. That is why to musongaga. Ngoba iseke into ozoyenza engaplisi uNkulunkulu. Ngoba uKristu sekwenzelile. Wena vuma uthi yes Lord. Vuma. Listen, lithi iBhayibheli nginilobela lokhu banazi ukuthi umanona ninommeli osezulwini. Anibonge igama lika Jesu. Ngamanye amazwi lela gazi lakhe aliphela amandla. Ukuthethelelwa kwazona it's a benefit yabantwana bakaNkulunkulu. Lokho ake sinikeze permission yokuthi siphile sinful life. Kodwa silotshela ukuthi should it happen ukuthi uqhuzuke endleleni uwe ungazilahli ngoba lelo gazi lisa fresh ukucleansa from all unrighteousness. Somebody shout amen. Why ungayifuni into enhle kanje? Why ungayifuni into enhle kanje? Ubusende. How much can you pay for salvation? There is no price you can pay. That is why nabacebile abakwazi ukuyithenga insindiso. Ngoba insindiso siyithola ngoKristu. Yena lo somshumayela. Esithi wale ngeGolgotha ngenxa yephambeko zethu. Nikhona nibazalwane. Wazolenga wathatha indawo yethu. Lathi nokwakufanele sife khona. Wathi ngenxa yamabase yokufa. Okwakho ukuthi umvume, mawuvuma yena insindiso seyingeyakho. Ngoba konke okwakufanele ukubhubhise wena sekwabalelwa kuyena. Mani khona nithi amen. Mani khona nithi amen. Mani khona nithi amen. So uthi umpostoli Paul kukhuluma indoda eyayibulala amakholwa. Bewubani ke wena? Uyabona ukuthi ngcono wena kunompostoli Paul. Umpostoli Paul wabulala amakholwa. Kodwa lo muso ongaka wamfica naye. uNkulunkulu akasho ukuthi ngoba kade ubulala ingceku zami, kade ubulala abashumayeli bezwi lami, nawe ke ngeke ngikwazi ukuthethelela. Kodwa lo musa kaNkulunkulu uyamangalisa ngoba nalabo kade beyizitha zevangeli lo musa ufika ubanele. Alibonge igama lika Jesu. Ngalendlela ukuthi ukuphenduka kwaPaul wathi emefika phakathi kwabazalwane, abazalwane basaba bangamamkela kahle uPaul. Babethi isigebengu uzocheka abavuthayo ukuze abalandela ababulale. Waqalwa experience rejection ngoba babeyitshela it's a new strategy yokuthi uzobabulala esebazi kahle kangcono. Ungena nje phakathi kwabo bayitshela ukuthi akakashintshwa kanti unyazi lasezulwini naye selimtholile. I pray ukuthi nawe la ukhona lukuthola unyazi, noma abulalele kwi-TV lukuthola unyazi, noma ngabe kwi-Facebook lukuthola unyazi ngoba lo musa ukufanele nawe. Ngazicabanga ukuthi sewone kakhulu. Lalela, uPaul wayengabulali abantu for many reasons.
wayebabulela ukuthi bashumayele ivangeli. Noma ke nawe umbulali, nawe sekhona obabulele. Noma ubabulela iselfone yakho, ubabulela iselfone yabo, noma imoto yabo, noma ngabe yini, ngizokutshela ukuthi igazi lika Jesu linamandla ukuhlanza zonke izono. Noma ngabe zibovu njengegazi, kodwa uyozihlanza yena. Alibonke igama lika Jesu. Kwengathi awukaze wone. Emazulwini amarekhodi asemazulwini, mekuthiwa kuyabhekwa, kuthola kathi muhle ngani ngenxa yegazi lika Jesu. Ngoba ukholiwe yilo othunywe uNkulunkulu. Mani khona ithanameni. Why you must be saved. Number 3, why you must be saved. You must be saved because salvation, it's something that you need. And when do you need it? You need it now. Insindiso yile nto oyidingayo, and uyidinga nini manje. Every time you hear izwi laNkulunkulu lishunyelwa, that is the moment of your salvation. Baningi abantu abaprospona insindiso yabo. Nikhona yini wabazalwane? uNkulunkulu aphinde enze appointment nawe. Uphinde uyipostpone. Aphinde enze i-appointment nawe. Uphinde uyipostpone. Abanye bayipostpona insindiso yabo kuze kufike usuku lokufa kwabo. Bebhizi bepostpone insindiso yabo. Every time when you hear izwi likaNkulunkulu, it is the moment for you to be saved. Yila ngasafana khona uqalaza umngani wakho. Alibonge igama lika Jesu. Lento fanele uzicabangele wena. Ngoba it's about you. Insindiso ifune uyamkele ngalesikhathi uyizwa. Every time when you hear the word of God, it's your time to be saved. Somebody shout hallelujah. Go to 2 Corinthians chapter 6, verse number 2. 2 Corinthians, kwaba seKorinte besibili. Sahluko sika 6, verse number 2. 2 Corinthians chapter 6, verse number 2. Let the Bible, for he says, in an acceptable time I have heard you, and in a day of salvation I have helped you. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. You must be saved because God is calling you to be saved now. He's calling you now. You don't have to say, "Oh, ngisanda nje." Bambelinye ikhwanga. Ngingakalisengi ngisho imali le. Angani mani khona bazalwane. Awu njoba ngisasa ekwaletini kanje ngintshontsha nemali emsebenzini uthi kuzolunga. Ayibona khona bazalwane. The moment you hear the gospel, it is that time where you must be saved. Go to Hebrews 3 verse number 15. Hebrews 3 verse number 15. Hebrews 3 verse number 15. Little Bible, now is the day of salvation. Yabona njengoba sila i-hour lakho lensindiso. I-hour la ngisho kuthiwa usukuma wena wedwa kodwa umzuzu wakho wokuthi wenze njani usindiswe. Omunye uthi hey mhlambe fanele kuqale kube khona into engiyizwayo. Uzoshonelwa ilanga. Uzoshonelwa ilanga. iBhayibheli lenza lento ibe simple. Lithi uma ulizwa izwi lakhe. Yabona bangishumayela lithi iBhayibheli uma ulizwa alisho umuzwe ingelosi. Ungalindi ingelosi uzoshonelwa ilanga. Izokufica ngendlela ingelosi. Mangafu azabanye bathini? Bashumayela athi kuyoyifikela. Uyoshonelwa ilanga. Yabona nje njoba sesila ingoba sekuyili hour. Ungasa postpone. Alibonga igama lika Jesu. Manje mebethi kuyoyifikela balindela into ezokuthi bese uba khona ivoice ethi sindiswa. I-hour. Lokuthi listen, mawungangizwa mina you will miss it.
Ngoba ngithunywe kuwena, ngidistagejiwe kuzo zonke inhlelo zami. Kwathiwa ngize kuwe ngizokutshela, it's your hour to be saved. Don't waste your time. Ngisazocabanga. Ngoba inkinga yami abangani bami ngiyabazi ukuthi ababafuni abantu abasindisiwe. Futhi nami kade ngiyilo umuntu abantu kade bekhuluma kabi ngabasindisiwe. Manje sekuzothiwa yimina ngisindisiwe. Futhi ngiyazi lapha ekhaya abantu abasindisiwe ababafuni. Awuningizwile bazalwane. Wena impela akufanele ukusindiswa. Ngoba umuntu owayewabulala amakholwa, owayewazonda with passion uyena wasindiswa. Ungawarisheki ukuthi abantu bazothina, abantu bohlale bekhuluma ngoba namanje nje ungasindiswe bayakhuluma njengawo. Kwabona bafisa kodwa lengana isaphenduka ngani. Abantu bohlale bekhuluma ayikho into oyenza abantu abokushayela izandla bonke. You will always be criticized. Alibonke igama lika Jesu. Noma ungalahla le uqome le kuthiwa le uyishiyelani le ebe right lo. Uthi ayise upgradeile ngithola nemoto kuthiwa we gold digger. They will always find something. Noma uthi uyayi-upgrader nikhona nibazalwane. Noma they will always find something. Omunye kanti naye vese une-o enemoto na usune o yemoto ebese nje ukhompyutha nakanti ubungacabangi nanaye wena uvele wayiqomela nje. Awunikhona nibazalwane. Kodwa nangu uJesu kade uhamba ubaqoma. Awuqoma uJesu namhlanje. Awuthatha uJesu namhlanje. Hey uzokuphatha kahle uJesu. Uyophumula empambeni mase uJesu. Uyophumula naseyinqindini ezokwenza ube no blue eye mase uJesu. Uyophumula ukubuza ubungalibambi ngani ucingo ubukuphi bewenzani. Jesus is the place of rest. Are you listening to me? Mawusukujeza uphathwa istress. Makuthi ungalibamba ucinga ulibamba ucinga kho umuntu ozoloke equlisa. Ngoba we have come into the place of rest, Jesus Christ. Ngoba kunengane zabantu ezingalazi uthando. Ngaso sonke isikhathi mekuthiwa uNkulunkulu uyabathanda, bacabanga uthando lama angayisindawo. Uthi uyabuka ngithandana nalomuntu impilo yami kuphi isamile namanje. White House uzovela kini ngo2010, ladlula u2010. Usabambile namanje udonga njengenkawu, hoping things are going to change. Jesus is here tonight. Get saved. Be set free from that bondage. Uthando labantu njalo linenkohliso phakathi. Uthando labantu lu-conditional. But kunothando likaNkulunkulu olu-unconditional. Athi umhlabeleli ungithatha la angibekelana. Awunangizwa nibazalwane. Uma ungacabanga ukuthi lo onaye ukubekele. Kubla kubeke khona. Ngoba iqiniso ukuthi khona bangamfuni uJesu ngenxa yama khona bangamfuni uJesu ngenxa yamantombazana. Let me tell you, when we talk about the love of Jesus, we're not talking about that love lenyama. There is a greater love. There is a greater love. Kunothando olumangalisayo. Uthando likaNkulunkulu. Olungahlukumezi umuntu, olungathathi lutho kuwe. Kodwa elilethayo ukuphila. Eliletha ukuthula kuwe. Eliletha intokozo kuwe. Eliletha ithemba kuwe. Uthi I know my Redeemer lives. Because he lives, I can face tomorrow. That's the love of Jesus. Liyokwenza ukuthi uphile impilo yokuba secured and ube at peace in the midst of crisis. Alibonge igama lika Jesu. Because he is inside you. Nikhona bazalwane. Athi Hebrews 3 verse number 15. As has just been said, today if you hear his voice, do not harden your hearts as you did in the rebellion. Uma nilizwa izwi lakhe ningazenzi likhuni inhliziyo. Azenziwa likhuni inhliziyo. Uma uyenza likhuni inhliziyo yakho ubalekela lo musa wensindiso. Number 4, why you must be saved. I'm about to close. Why you must be saved? Because salvation will bring eternal life empilweni yakho. Ngokuba insindiso
ilethe ukuphila okuphakade empilweni yakho. Lalela lo bazalwane, ukuphila okuphakade akuyona into oyithola ngale mase ufile ngale kwethuna. Ukuphila okuphakade yinto uNkulunkulu ayenzayo nayifaka kuwena ngomangaliso nje of simply receiving Jesus Christ as your Lord and Savior. In your spirit uNkulunkulu afake ukuphila okuphakade. Ngeke uzubuza uthi gaqa kwangena. You see, into zikaNkulunkulu zi-operate beyond the understanding yomuntu. You see, uma uNkulunkulu eshadisa umuntu wesilisa nowesifazane, lithi iBhayibheli ngesikhathi beshadiswa mebevawa, lithi iBhayibheli sebe muntu munye, sebe nyamanye. Kodwa uma ubabuka wena ngaphandle uyababona bahlukene. Kodwa uthi uNkulunkulu sebe njani? Sebe nyamanye. Angani manikhona bazalwane? Kunezinto uNkulunkulu azishoyo nazenzayo ingqondo yakho engeke izikwazi ukuyi-understanda. Futhi bonke abafuna ukuzi-understanda into eziningi kaNkulunkulu bayogcina bengakholwa, ngoba the moment befuna uku-understanda bese beyakholwa, they are not in line with indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Izinto zikaNkulunkulu akafuni uzi-understand bese uyazikholwa. Izinto zikaNkulunkulu lithi iBhayibheli kumele wenze njani ubusisiwe wena okholwa, wenze njani ungabonanga. Into zikaNkulunkulu uvela uzikholwe, and once wazikholwa uNkulunkulu ebesezembula ngomsa wakhe ukwazi ukuziqonda nokuzi-understanda. Kodwa zona zizonke iziningi zikaNkulunkulu ziwubula njengalento esishumayelayo ukuthi mawamukela uJesu you receive eternal life. Hayi ukuthi uzoba nayo immediately you receive Jesus Christ. Nikhona bazalwane? Then you sure, you know, if I die, anginankinga. Why? Eternal life is already inside. Awufi bese unikezwe eternal life. Sasicabanga ngesikhathi esikhulu evangelini, sasicabanga ukuthi uyafa ufuka ukholwe bese uyafa. Mawufa ngale kwethuna bese kuthiwa nansi eternal life. Eternal life ifakwa kuwe ngaphakathi. Uthi ufa uhamba, mawuvuka uvukela lapho ekuphileni okunaphakade okufaka usangala. uNkulunkulu must deposit lokuphila okuphakade usangala. That's why isikholwa ngala hayi ngale. Lalelani wabazalwane, noma ngabe singakuzama kanjani ngemthandazo sewufile, sikuzame ngayo yonke into, sifune wonke amanzi singazama ukuchela ngawo ukuze ube right, sifuna zonke izembatho esingakumbathisa zona ukuze ube right, wafuna wonke namathikithi esingazama ukukunika wona ukuze indlela yakhe ibe right. Noma singakhanyisa amakhandlela ayi-2 size sikhanyisa u7, sizama ukumesha number of perfection, sicelele zila ukudla before sikungcwabe, sithi siyamcelela Nkosi, listen to me. It doesn't work. uJesu fanele ukumamukele manje usasenyameni manje. That's why wazofa ngala, ngoba indaba yomuntu noNkulunkulu fanele izolungiswa ngala hayi ngale, ilungiswa ngala. Mayingalunganga la kwaphuma umoya wakho ungareceive eternal life mayebabo. Konke lokho kunye ozama ukukusotha ngizothi mina kuwena awuthi ukuziba kancane. Ake siqale kule ndaba le. Konke lokho kunye ukuthi ngizokwenza njani ngokuthi ngizokwenza njani ngokuthi awuvela urelax, ake ukushela kuyena, ngoba vese uyena othe nina nonke enikhathele nenisindwayo. Uyazi ukuthi abantu abayibulalayo abantu abakhathele on the inside, abantu abasindwayo on the inside, abangasazi ukuthi benze njani ngemthwala abayithwele, ngoba baningi abantu behamba bengaphethe plastic kodwa bayasindwa. Awunyangizwa inamba, baningi esithi silele sihonqa bengalele ngoba bayasindwa. Bakhala umcamelo uzube nemap yase-Afrika ngoba bayasindwa. Bayasindwa. Lithi nina nonke enikhathele nenisindwayo. Kuyenzeka umuntu alibonge igama lika Jesu akhathele ngalendlela ukuthi kwayena azathi angisazi ukuthi yini engiyiphilelayo, ngoba uSathane usemunca wonke ujuice wokuphila kuwe. Kodwa I have come to tell you it's not too late. As long as you can still breathe, your story can still change.
I want to tell you there is hope for you. Your story can still change. Uyo ngakwazi ukwenza njani ukuphumuza kuyo yonke imithwalo ithwele. Yazi umuntu kwathwale umthwalo wokuthi angisazi isibongo sami esiqondile. Hawuthwale lo umthwalo wazathi izinto zami nje uzibona sinje izinto zami zingahlangani ngoba manje kwasibongo sami ahamba umuntu eyofuna ubaba wakhe uthwele ngaphakathi. Walahlwa ubaba walahlwa uma uthwele ngaphakathi. Nangizwa bazalwane omunye wareshwa ihamba lento imthwele ngaphakathi ukuthi mina ngareshwa ngisena dignity azibona ngathi akasayena umuntu ophelele angasabe nokuzethemba abe nokuzenyeza. Ngizwa bazalwane bami ngenxa yokuthi uthwele kunezinto ahlangabezana nazo empilweni zamthwalisa. Nikhona inibazalwane abanye balahlwa obaba bezingane ngenxa yalokhu uhamba uthwele. Ngizothi ukhona ongakuphumuza. Abantu bathwaliswa into eningi. Abanye bathwala guilt yezinto abazenze in the past. Kodwa ukhona ogazi lakhe eliwasha ngisho unembeza. Ngifuna ukutshela yabona mase uJesu ngisho kuthiwa wakhipha isisu ungasacabanga ngaso ngoba akasazi ukuthi wake wasikhipha. Ngoba uhlanza zahlanze ngisho ini unembeza. uNkulunkulu unjalo bathandekayo. Lithi iBhayibheli mawufunda ku 1 John chapter 5 verse 13 lithi I write these things to you who believes in the name of the Son of God so that you may know that you have eternal life. You have, not you will. You have eternal. Now you have eternal life. Nginilobela lo nina nikholwayo egameni lendodana kaNkulunkulu ukuba nazi ukuthi ninakho seniknikiwe ukuphila okuphakathi. That's why you must be saved. You need eternal life. Uyabona lo moya ngaphakathi kwena awufi kufa inyama lena ngaphakathi kwena ekwenza ukuthi uhlale la akusona inyawo lezi zikwenza zakubeka la akuwona amehlo la wenza ukuthi ungibone akuwona amadlebe la wenza ukuthi ngizwe into enza ukuthi ungibone ungizwe yingenxa yomuntu ongaphakathi lento ayiboni uma lo muntu ongaphakathi engekho. That's why uthi umuntu esefile la simpetula amahlo sithi uyangibona ayisasebenzi lento ngoba yiwindi leli lento ibona yiwindi. Nikhona inibazalwane. The real person is on the inside. Yingakho umuntu uthi esefile ukuthi ukhuluma naye athule indlebe zisuke sisakhona zinganyamalele asuke zingavalekile kusuke sekuphuma umuntu yena ke lo muntu esifuna sindiswa hayi lo unendawo yakhe rethi lo ofanele sindiswe lo ngaphakathi lona bese bayithempeli la lo ngaphakathi. Angizili ukuzokhuluma nenyama yakho. Inyama yakho ngiyayazi yahluleka kodwa sidinga umuntu wangaphakathi ashintshwe abe isidalwa sisha ngoba lo muntu mase waphuma kule nyama engabanga isidalwa sisha uyonikeza umzimba wokufa ayosho umzimba ungawohloki usho ungaphela ungaphela njengoba emhlabeni mase kushisa uwohloka uzonika umzimba lapha nangale ezulwini uzophuma lo muntu ongaphakathi anikeze umzimba wenkazimulo. Lo mzimba wenkazimulo awomi, lo mzimba wenkazimulo awuguli, lo mzimba wenkazimulo awulambi, lo mzimba wenkazimulo awugugi. Nawe kama ungakholwa khona okulindela umzimba oyokwenza ukuthi ubuze ubuhlungu uthi uyasho uyaphela upheli inguna phakathi. Why? Ngoba ubalekele umusa kaNkulunkulu. Lalelani bazalwane, insindiso it's a gift. Umusa isipho sikaNkulunkulu onikezwe eternal life. It's a gift from God that comes through salvation. Can I say something, Sengval? Why you must be saved? You see, noma ungayibalekela insindiso namhlanje uyibalekele ube nazo zonke izathu ukuyibalekela. Angisathembi umfundisi mina ungibona igebengu zonke bona laba abantu abasindisiwe angibafuni noma ngangabafuna bonke abefundisi noma ngabanyanya bonke abasindisiwe. But yabona lento enkhuluma ngayo insindiso
uzoyidinga. Akekho ongeka idinga insindiso ngesikhathi sokwahlulela. In fact abaningi esibangcwabayo mabe phaphama laba phaphama khona baphaphamela endaweni abangayithandi, bafisa ukuthi engathi udadewethu angayizwa insindiso ukuze angezi la ngikhona. uJesu uyawenza lo mzekelo oncwadi kaLuke ekhuluma ngoLazaro nestebi. Elithi iBhayibheli wafa uLazaro, wathathwa zingelosi ngoba wayesayinikelile enkosini. Lithi iBhayibheli isitebi isambelwa, baphaphama sebesayindaweni ayihlukahlukene. Lo omunye uphaphama with bosom of Abraham, uyaduduzwa kumnandi. Lo omunye uphaphama usebalanga mina omlilo uyasha. Uthi ngicela kuthunyelwe uLazaro ahambe otshela abafowethu ukuthi abaphenduke. Nikhona nibazalwane? Lithi iBhayibheli kwathiwa noma ngavuka umuntu kwabafile azothi phendukani. Lithi iBhayibheli uma bengezwa oMoses nabaprofeti laba abasela abashumayelayo ngeke baphenduke. Bayothi sifuna ukuyibonela nathi. Salusuzwa nje. Ungavumi ukuba khona into engakuvimba ukuthi ungamamukela uJesu. Yabazi labantu abahle bazibaqhanyela uJesu. Athe mezibuka abone ngathi insindiso is of lower class. Lalela ke sibheke kahle ke thina. Asiphethe insindiso engacacile. Yasicacisa insindiso. It will upgrade you. The gospel that I preach, it will upgrade your life. The Bible lithi ukuthatha from one level of glory into another. Angamboni bazalwane owafika evangelini. Wathi uyazi wavela wasindiswa nje. Wavela waba umphuphe. Sambone seneshiqinga neshuqungu neshoqololo namabhada amnyama nesikhwakhwalala seloka sindiswa. Mina ngibone ivangeli befika abantu uthi uyababheka ubone ukuthi Satan usemayinaze kakhulu la. Sekunento eningi uSathane ayisusile la. Umbona umuntu ehamba noJesu. Umbona uJesu emzama umuntu. Umbona uJesu emzama umuntu. Uthi uyacheck ukuthi ayibo 8 months ago lo muntu ebenganjeni. Kanti selifikile ivangeli. Ngoba izwi likaNkulunkulu lona lilodwa nje liyisigezo. Mawulalela izwi likaNkulunkulu liyageza. Kanti ungene kuthiwa uyulungelwa ilutho amabhada hlezi phezu kwakho. Sewuhambe zonke inyanga wazama waqhathwa waphalaza waqhuma waqhathwa wenziwa yonke into. Ufike kuJesu athi usenina senihlanzekile ngamazwi engakhulumekini. Emethe nihlanzekile kusuka yonke into ikhwakhwalala amabhada amashwa. Kanti sekuthi udunuselwa abakini abangekho. Kuthiwa bakudunusela abadala. Mefika uJesu bavele babona abadala ukuthi singamdunusela kanjani. Ngoba akadunuselwa. Ngoba lithi iBhayibheli uma nikholwa nizobona inkazimulo. So the moment you believe, inkazimulo kaNkulunkulu nokukhanya kwakhe kuba phezu kwakho. Kuthi bonke laba kuthiwa bakudunusele ba decide ukuthatha konke kokwabo nezishwapha zabo bafihla izinqa zabo akade bakudunusele ngazo bese uba right empilweni. Nikhona nibazalwane? Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Uthi Romans chapter 6 verse number 23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Jesus our Lord. Obisi inkokhelo yesono iwufa bese kodwa isipho sikaNkulunkulu. The gift of God is eternal. Why isebenzela igift? Igift ayisetshenzelo, igift into ophiwa yona. uNkulunkulu emakumamela insindisweni uzothi waza ngizokupha eternal life. And into lemzalwane wami ongeke ukwazi ukuyithenga. Ningizweni? Ngiyavala manje. Insindisa awukwazi ukuyithenga ngemali. Insindisa awukwazi ukuyithenga ngemsebenzi. Awukwazi ukuyithenga ukuthi ubalungile. Ayithenga na uba intombi into nensizwa nsi. Ube kuba intombi into, kube kuba insizwa nsi. It won't buy you eternal life. It's good uyiphethe kahle.
Siyakubongela. Into enhle leyo. Amen. But it won't buy you eternal life. Lalela. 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 Why you need salvation? It is because. Reason why you need salvation, Sengval, it's because you cannot save yourself. And no one else can save you. So the salvation that God is giving to you, it is because you cannot afford it. We afford. There is no price you can pay to get salvation. And no one else can give you this salvation. No other God. No mangatwa thandaza kulo nkulunkulu uzothola indoda uyithole. Kuthiwa thandaza kulo nkulunkulu uzothola imoto uzoyithola. Uthandaze kulo nkulunkulu sengisho kulaba abanye onkulunkulu ngoba bakhona abakhonzwa abanye. Uthola indoda, uthola ingane, uthola ngine. But there is only one who can give you salvation. Nikhona nibazalwane. Ayitholakali komunye unkulunkulu. Ayitholakali kwelinye igama. Izenzo chapter 4 verse number 12. Lithi ayiki insindiso ngomunye. Futhi alikho elinye igama elibekiwe noma linikeziwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo ngaphandle kwelika Kristu. Yini manje ngiyifunayo? Ayike, listen, you have no option. Wonke umuntu ongazange azinikele kuJesu ayike enye insindiso leyo ukuyiqhamuka khona. Ayike enye, you have no other option. Listen, abanye babona late. Once you die without him, that's when you will realize I needed this salvation. It's just they will realize very late I needed this thing. Everybody needs salvation. Let me close with this. Hebrews chapter 2 verse number 3. How shall we escape? Hebrews chapter 2 verse 3. How shall we escape if we ignore this great salvation that is announced by the Lord Jesus himself and then delivered to us by those who heard him speak? How shall we escape? Siyophunyuka kanjani? Siyobaleka kanjani? Siyosinda kanjani? Masitembesela nansi insindiso. How are you going to escape? There is no other way to escape. When ubalekela uJesu ubalekela ukuphila okuphakathi. Ubalekela uJesu ubalekela ukuthethelela kwezono zakho. Ubalekela uJesu ubalekela isipho somusa kaNkulunkulu esinikezwe wena. Let me close with this. Uthiwa ngelinye ilanga ndoda thize yayihamba nomfana wayo. Umfana wabuza. Wathi mebuza wathi baba ungitshele. Mkhulu kangakanani uNkulunkulu? Ngiyezwa kuthiwa uNkulunkulu mkhulu. How big is God? Kanti umfana ubuza lo mbuzo kudlula ibhanoyi phezulu. Ubaba abuka ibhanoyi bese ethi mfana wami buka leli yabhanoyi athi inle yathi ibhanoyi. Athi uyabona ke mfana wami uNkulunkulu ungangebhanoyi. uNkulunkulu ngangani? Umfana be disappointed uthi hawu ngoba ulibona ibhanoyi lincane. Hawu kanti uNkulunkulu umncane kangaka? Mkhulu lingana nebhanoyi lile emafini. Ebese ubaba athi mfana wami kule mpendulo enginikeze yona ayiphelele. Kodwa uNkulunkulu ungangebhanoyi. Ngakusasa bese mthatha umfana baye airport. Mebefike airport uyafica amabhanoyi lapha ingadlangadla. Basondele eduze kwebhanoyi. Uyalibona manje umfana ngewindow libonele eduze. Athi ubaba umfana uyakhumbula umbuzo ongibuze wona izolo? Athi umfana yebo. Lo ebhanoyi baba. Athi ubaba yebo. Ebese ethi ke lalela ke mfana wami. uNkulunkulu athi ubuke lingakanani lipha athi ha likhulu kangaka. Ebese ethi ngithe uNkulunkulu ungangebhanoyi. Angazi noma nikhona bazalwane. Ngamanye amazwi
ibhanoyi likude nawe ulibona lincane kodwa mawususondela eduze kwalo likhulu ibhanoyi noNkulunkulu mawusambukela kude kwesinye isikhathi ungambona into encane useless into ongayidingi kodwa uyazi uma ususondela kuyena athi umhlabelo the closer I get is the more I see the more usondela kuyena usondela kanjani kuyena ngoKristu ngoba uKristu uyindlela neqiniso nokuphila lithi iBhayibheli akekho oza kubaba ngaphandle kwakhe ubani uKristu so the more usondela kuye is the more umbona ukuthi wazi wamkhulu weNkulunkulu asivala amehlo angazi ukuthi inkosi namhlanje ingithume kubani kodwa ngiyakholwa ukhona namhlanje awusindiswa ngoba uyisona ezidlula zonke izoni kodwa usindiswa ngenxa lezi zathe ngikunikeza zona ukuthi nalo uthando nanku umusa mawuthi babu MM Zulu uthandaza kunye nami phakamisa isandla la ukhona I want to pray with you want to receive Jesus Christ as your Lord and Savior namhlanje uthi babu Zulu ngizwile ngiyamamukela uJesu ngiyamdinga empilweni yami phakamisa isandla sakho la uthanda la ukhona uNkulunkulu akubusise ukhona umunye phakamisa isandla sakho kakhulu ungasabi lift up your hand God bless you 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 qhubeka usiphakamisa ngiyathandaza qhubeka usiphakamisa God bless you mfowethu God bless you phakamisa kakhulu ungasabi yangena inhlanhla endlini labaleka ibhadi zasuka ikhwakhwala asuka ishiqinga la ishokolo la ikhulu Jesus phakamisa kakhulu thatha istep sesibili usukume ngeenyawo ushers help them just come nzoma labantu abami basizeni naba abantu bekhala inyembezi they are receiving Christ help them to come as you are sasindiswa insizwa kaMashu asindiswa ama-out asindiswa amajita awusuka amadoda nangu kuJesu engimaziyo basindiswa abantu nangu kuJesu engimaziyo nabolofa bengena kaJesu nangu ama-out awusu God bless you was up for it God bless you umusa nisho lomthandazi emva kwakho usho kakhulu ngenhliziyo yakho yonke uvala amehlo abazalwane bazonilekelele nithi inkosi uJesu kusukela namhlanje siyakwamukela ukuthi ube inkosi nomsindisi wempilo yethu siyavuma ngomlomo siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wafa efela izono zethu wavuka ekufeni ukuze sibe nokuphila okuphakathi kusukela namhlanje sikuKristu sithi konke okudala yadlula bheka ufela okusha sesidalwe ezintsha egameni likaJesu amen asishayele uNkulunkulu izandla izwi lakho lithi oyedwa ophendukayo izulu lonke liyahlokoma baba siyabonga baba phezulu ka-5 bayakwamukela njengenkosi nomsindisi dumo lonke baba lubo lakho in the name of Jesus ngifuna ukuthi kunina congratulations yabona njengoba nimla njengamanje amacala enu onke athethelele izono zenu zonke zisuliwe uma khona isona ubugilty ngazo you are no longer guilty makathi usibona ungafanelekile sewufanelekile makathi usibona ungelutho sewutho ngicela niyelwasisi nonke lwasisi ufake wave lapha nangu mamkhoza lapha ngicela nonke msuke nje nekuyena manje uzokhuluma nami kafishane
Yani kulo sisi manje. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise. Anishaya izandla, anishaya izandla, bangabona.